Sanibona manene namanenekazi. Igama lami nginguSpooky N isiZulu, nguthisha wesiZulu. Ake sifundisaneni sixhushisane. Sibone ukuthi sizokwenza njani masibuyela esikoleni, emsebenzini, sesiyofundisa. Phela hayi nayi iCovid bibhokile bo. Ake sikhohlwe ngayo, ake sibone ukuthi singenze njani. Asifundiseni, asiqaliseni ngolwazi olusha. Andokusho ukuthi asiqalise sifundise isikhangisi. Sulwazi olusha sisifunda ngecollege, sisifunda ngenyuvesi. Sithe nje mase sekushintsha izinto ungena iNCS, ungena iNCS, ungena iCaps, wasaqhamuka. Kenzeka uthisha angazothi sifundiswa kanjani. Kenzeka futhi ukuthi mhlambe nabafundi ngithi ngifundisa bangangizwa ukuthi ngifundisa kanjani. Ake sibone ukuthi yini ekufanele siyenze. Senze izinto ezimbili bese senza izinto ezine bese senza izinto eziyisithupha. Ezimbili, ezine, eziyisithupha. Ake sibone yikuphi lokubili okokuqala esikwenzayo. Okay. Waza ke phela thisha uhlele. Akuzona lezi zinto ezimbili. Hlela thisha, phatha isithombe, ngena naso egunjini lokufundela. Ake sibone ukuthi nasi ke isithombe ususiphetheke manje usufika naso. Yikuphi lokubili okokuqala okwenziwayo. Okokuqala banikeza umyalelo ukuthi baqoqise isithombe. Mabasiqoqise basho ukuthi babonani. Okwesibili uzobafundisa amakhono okukhanyisa. Lokho sizokwenza kancane kodwa ke manje ake sibone ukuthi lesithombe basiqoqisa kanjani. Akasho umfundi ukuthi ubonani esithombeni. Hayi ake sithi le video isithombe. Bengizosho nje ukuthi ngibona umuntu wesifazane esithombeni. Omunye umfundi athi ngibona umama. Abafundi abafani phela indlela abacabanga ngayo, indlela ababona ngayo izinto. Omunye athi ngibona umama, omunye athi ngibona umuntu wesifazane. Bese athi omunye umfundi, hayi ngibona isihlalo. Isihlalo lesi engazathi sintofontofo. Omunye athi ngibona usofa. Sishiza indlela nje abafundi ababona ngazo izinto. Asho ukuthi umama ushuqulile, owesifazane ushuqulile ekhanda. Owesifazane kusho ukuthi akaboni kahle ekhanda, kwazisa ugqoka ibuko. Bazosho into abayibonayo esithombeni. Ngibona amagama abhaliwe. Phela lokhu akusona isikhangisi, mina ofundisayo. Awekho amagama. Ake sithathe ukuthi ke manje amagama akhona ke manje kuleso sikhangisi leso. Umfundi uzosho ukuthi ngibona amagama abhaliwe, amanye aqhamile, amanye abhalwe ngamagama amancane. Akasho into ayibonayo. Akasho ke manje futhi ke manje uzomfundisa okay, uzomfundisa amakhono. Mangaki lamakhono khumbula? Mane. Sithe uzofundisa into ezimbili. Bayasiqoqisa isithombe amakhono. Ke sibone ke amakhono mane. Ke sibone ikhono lokuqala. Ikhono lokuqala lingumbuzo. Uthisha ke manje ngoba uyahlela phambilini uzohlela ukuthi ufuna ukubuza umbuzo ozoba nemake elilodwa noma ufuna ukubuza imibuzo ezoba namamaka amabili. Ake sithathe nje ukuthi uzofundisa ke manje umbuzo ozodinga imaki ukuthi kube libe linye. Uthisha uzothini? Uthisha usezothi yini ekhangiswayo. Ake sithathe ukubheka ke manje ukuthi uthisha ufuna ukuthi amamaka abe mabili. Yini ekhangiswayo futhi ikhangiselwa obani. Phelele lapho. Fundo yesithombeni ayobheka ukuthi isithombe esikhuluma ngani. Ngesibona ikhono lesibili. Ikhono lesibili isiqubulo. Umfundi uzobona ngani ukuthi lokho isiqubulo. Umfundi uzobona ukuthi isiqubulo sibhalwe ngamagama aqhamile amakhulu angaka nje amagama. Umfundi uzobona ukuthi sibhalwe ngamagama anzima. Umfundi uzobona ukuthi isiqubulo sibe nophawu lokubabaza. Seyabona ukuthi lokho isiqubulo ngoba kuzoba nombuzo ogqile noma obhekiswe kuleso isiqubulo leso. Khono lesithathu ukuhlolisisa indlela ulimi olusetshenziswe ngayo. Hlolisisa indlela ulimi olusetshenziswe ngayo. Ulimi olunxanxayo, ulimi olucwasayo, ulimi olubandlululayo, ulimi olugudliselayo, ulimi olukhohlisayo. Zonke lezo zinhlobo lezo ulimi oluchukuluza imizwa
sothi mase sifundisa kahle siqoqe ukuthi ulimi ngalunye uthisha uzolibona kanjani futhi nje lukhuluma ngani. Ke sibone ikhono lokugcina lesine. Lapho ke umfundi uzobe akhuluma ngamasu okukhangisa. Mangakhi lamasu okukhangisa? Ayisithupha. Ake siwabone. Ifonti, uphawu noma iloko esithi i-icon, izimpawu zokuloba, upelo magama, isithombe kanye nezindlela zokuxhumana. Inombolo yesithupha, izindlela zokuxhumana. Isikhangisi siba nocingo, inombolo yocingo. Isikhangisi siba nama-akhawunti, i-akhawunti ka-Twitter, ka-Facebook, ye-Instagram. Zonke lezi zinto lezo phela ukuthi umkhiqizo lo khangiswayo phela uzowuthola kanjani. Lokho ke bese sithi-ke amasu okukhangisa. Hayi-ke asigoqeke namhlanje bese sendlala nje ukuthi uthisha wenzani. Asibonge kakhulu uthisha ukulalela namhlanje.